ngicabanga ukuthi ke uyena ofanele axolise kimi. Enzeni? Axolise kuphi? Emjejeni. Axolise kuphi? Axolise kuphi? Ngaphambi kokuba ngikhuze ngizoqala ngixolisele omunye wafowethu okhona la kuMaskandi ohlukanisa unyaka ukhuzana. Ngiyamxolisela kumina bafowethu lezo. Angimxoleli. Kanti zezimbi mina. Nifuze bani ngoba mina ngenhliziyo yakhe ngiyaxolela. Naba nomizwe nje. Okay, ngikulungile ngoba nimxoleli. Shothi ngicabanga ukuthi ke uyena ofanele axolise kimi. Enzeni?